Ubani uqaphele ukuthi uyazi ngempela bani nawe? Uyazi igama lakho, iminyaka yakho, ikheli lakho, kodwa lokho kuyinkimbinkimbi nje, isigqoko esibuhlungu. Iqiniso elikhulu, elifihliwe iminyaka eminingi, yikuthi unamandla kakhulu kunalokho ocabanga ngakho, unekhono elikhulu kunalokho oqondayo. Ngokumangalisayo, abantu abaningi baphila bengakwazi lutho ngaleli qiniso, bechitha impilo yabo yonke bengaluqondi. Uziqonda yini ngokujule? Abaningi bathi yebo, bekhuluma ngegama, usuku lokuzalwa, ikheli, kodwa lokho kuyinto engahleliwe, isitampu nje. Awuyena isihloko abakunika sona, awuyena umzimba wakho, awuyena umsebenzi wakho. Zingaki izikhathi ozichaze ngokuthi uyathuthumela, uphelelwe yimali, unesizungu? Lawo magama awasiwo amaqiniso aphelele, kuyizindlela nje zokucabanga ozithole ngazo phakathi nokuphila kwakho, eziningi kuzo uzizuze, zafakwa yisizwe sakho, imindeni yakho, umphakathi. Uwaqhubeka uwakhuluma ngoba ukholelwa kuwo ungabi namibuzo. Ngibone ukuthi siphila ezingxenyeni ezintathu ngasikhathi sinye, singabantu bomoya, sinengqondo elikhulu futhi siphila emzimbeni. Kodwa, ngenxa yokuntuleka kokuzibona, iningi lihlala kuphela engxenyeni yomzimba, liphendula ezimweni zangaphandle. Ukulibaziseka kwemali kubangela ukudabuka, ukugxeka kubangela ukungabaza, izindaba zezomnotho ezingalungile zibangela ukwesaba nokuntuleka kwethemba. Abaqapheli ukuthi bayaphathwa njengezinqola zabantu abakhile. Yisiwula, ngoba kubonisa ukuthi iningi aliphili, liphendula nje. Ngiyakhumbula ubuwula bami ngale ndaba. Yonke into ebiyisithiyo yayibangelwa yiqoqo noma ihlombe, ukungabi nalwazi noma amandla angalawuleki. Ngaphambili kuphela lapho umqeqeshi engitshela khona ukuthi, uma imiphumela ingakuqondi, kudingeka uzishintshe, ngoba kuyimiphumela yakho, kukhona okwaphula kimi. Le mpendulo ebonakala ilula, iye yaba yeyodwa yezinto ezinkulu empilweni yami. Futhi kuyamangaza indlela into ebonakala icacile ebonakala iyisiwula lapho ingakaze ikhatshangelwe. Hlola ukuphila kwakho, uyazi yini ngempela, noma uhlala nje uphinda ubuwena abakwenza abanye? Uziqamba yini ngalokho okunayo noma okwenzayo? Ngingummeli, ngingumthengisi, ngingumama. Kodwa uma ulahlekelwa umsebenzi, abantwana bakhula, isimo sishintsha, kusala ini? Abaningi bangena ekucindezelekeni kokuphila ngoba abakaze bazibone ngempela. Iqiniso lilokhu, ukhulu kunalokho ocabanga ngakho. Wena yilona amandla adala izithombe zengqondo, unembeza okhetha imicabango oyondla ngayo. Cabanga ngekusasa elihle futhi sebenza ukuze ulifikelele. Uma ukwazi ukucabanga ngakho, ungalenza. Leyona amandla ababezame ukuyicisha, ukukholelwa ukuthi awunalo ilungelo, ukuthi uyaqhubeka nokuphila okuvamile. Kodwa uhlale ukhululekile ukudala impilo yakho. Ngiyazi ukuthi lokhu kungabangela ukungqubuzana. Mhlawumbe ucabanga, angilawuli konke. Empeleni cha. Kodwa ulawula indlela oya kuphendula ngayo, futhi leyo mpendulo ichaza uhambo lwakho. Abantu ababili badlula esimweni esifanayo, omunye uyahamba ecindezelekile, omunye uyahamba eqinile. Umehluko awukho esimweni kodwa ekubukeni kwabo ngokwabo. Ngiyaphila njengomdali noma njengomhlupheki. Uma uqhubeka uzibona njengomzimba nje ozivumelanisa nezwe, uzophila impilo yakho uziqondisa ezinkingeni, uphendula kulokho ongethandi, uhlala kancane. Kodwa uma uvuka kwesimo sakho sangempela, uzothola amathuba lapho owayebona khona izithiyo. Uzothola ukuthi ingcebo enkulu ikuwe, ilinde ukukhululwa. Ukuphila kwami kwashintsha lapho ngiqonda ukuthi angiyena igama lami, umzimba wami, isikhathi sami esidlule. Ngingumqondo odala, uqonde futhi ukhethe ukuthi ngiyoba ngubani insuku zonke. Uma uqonda lokho, uzobona amandla owayewafuna ehlale ekuwe. Kunezithiyo ezingabonakali ezikugcina lapho ukhona, ngisho noma uzimisele, ufisa okwengeziwe. Bayizitha ezimbili eziqapheleki, futhi okubi kakhulu ukuthi awuqapheli ukuthi ulawulwa yizo. Eyokuqala, ukulungiswa. Kusukela ebuntwaneni, uprojectwe ukuthi ucabange futhi wenze njengabantu abakuzungezile.
Ufundile ukukhuluma njengoba wawuzwa ekhaya, ukukholelwa kulokho esikole kanye nomphakathi abakushoyo, ukuzibekela imingcele ngokwesaba kwabazali. Zingaki izikhathi ozwile imisho efana nethi, imali ayiwa ebusweni, sebenza kanzima bese wamukele lokho onakho, ukuphupha okukhulu kuyingozi. Ngamunye walawa ma-idea ungene engqondweni yakho, wakha umbono wakho wezwe futhi wakha ubugwaja obungabonakali. Isitha sesibili yindawo yakho. Bheka eduze, iningi lilandela iphethini efanayo. Besebenza imisebenzi enkulu eminyakeni eminingi, banikela ngamaphupho, kodwa basafika ekupheleni kokuphila kwabo bengenawo ukhululeko lwemali futhi bengenawo uthando ababelifuna. Izibalo zibonisa ukuthi amaphesenti 5 kuphela abantu abafinyelela ekuzimeleni kwezimali, ngenkathi amaphesenti 90 anamalungu asebenzela ukuphila, angalutholi lutho ababelifuna ngempela. Uma iningi lingaphumeleli, kunengqondo ukulingisa indlela yabo yokuphila. Kunengqondo ukulandela izindlela ezibonakala zingasebenzi. Ngiziphilele zona. Lapho ngisebenza eToronto Fire Department, bonke babonakala behlale beqondile. Kwakunjengokungathi kunescript esimisiwe: vuka ekuseni, sebenza kakhulu, linda umholo wenyanga, khala ngezindleko futhi uphinde uqale isikhathi eminyakeni eminingi. Ngangingena kuleli bhokisi. Ukwesaba ukubahlukile kwangibopha. Kodwa kwakukhona ukungakhululeki okungenkathi izwi elithi lokho akuyona impilo engangiyifuna. Lapho ngihlukana nomkhuba, ngiqaphele ukuthi intengo yokufana ukuphila impilo engasiyo yakho. Uke wazizwa kanjalo na? Isikhalazo lapho ubheka umsebenzi bese ucabanga, ingabe lokhu kuphela, noma lapho ubona othile efinyelela okuthile okukhethekile bese uthi, lokhu akuyona kimi. Le micabango akuyona yakho, ishiwo. Uzuze imingcele yabantu abakukhokhelayo. Uma ukhulele endaweni lapho ukukhuluma ngezigidigidi kwakujwayelekile njengokukhuluma ngamasenti, ubungakholelwa ukuthi ungakwazi ukufinyelela kuleli zinga. Abaningi bafihla ngemuva kokwesaba. Kuthiwani uma ngizama bese ngihluleka? Umbuzo ofanele ungaba, uma ngingazami, ngiyazi kanjani? Ukwesaba ukukhanya, ukubahlukile, kubopha abaningi. Kusukela ebuntwaneni sifundiswe ukungabi nezinkinga, ukungabi nakunye. Kodwa amagama amakhulu emlandweni, Edison, Marconi, Steve Jobs, bashintshe izwe ngoba babengabahlakani. Abazange bavumelane, benza izinguquko, futhi lokho kwavula indlela ezimfunweni esizisebenzisayo namuhla. Ufuna ukuba omnye esixukwini, uphinda umlando wabaningi, noma uzimisele ukunqoba lezi zithiyo ezingabonakali. Lapho uqala ukucabanga ngokwakho, uqeda ukuqondiswa. Lapho ubuza, ingabe lokhu okufundiswe yiqiniso, uvula indawo yokudala impilo entsha. Akukuhle ekuqaleni ngoba engqondo yakho izame ukubuyisela ekwazini, kodwa lokho ukukhula. Ngibonile inkululeko yami lapho ngamukela ukuthi izwe langaphandle aluchazi ukuthi ngingubani noma lokho engingakwazi ukulifikelela. Ungakwazi futhi ukuthola leli sonqulo. Kodwa kufanele wenze ukukhetha okungenziwa abaningi, yima ngokusuka esixukwini, yima ekuphepheni kwalezo zinkolelo bese uqala ukwakha ukuphila ofuna ukuphila. Ingozi enkulu akuyona ukukhanya, kodwa ukuphila ushiyiwe esixukwini bese uthola sekwephuzile ukuthi awuzange uphile ngempela. Konke emzimbeni kwadalwa ekuqaleni engqondweni yomuntu. Usuku ngalunye, isitulo, isakhiwo, ubuchwepheshe obufundwayo kwaqala njengomcabango. Ngaphambi kokuba kube yiqiniso, kwakuyimbono nje, isithombe sengqondo. Ngokushesha, uqala ukuphila kwakho ngezithombe ozigcina engqondweni yakho. Iphuzu elibalulekile, iningi aliqapheli ukuthi liyaklama imicabango yokuntuleka, ukuhluleka, ukwesaba. Ngokwanda kwalezi zithombe, ziba izipilili ezivuma izinto ozisabayo. Nginele kuleli bhokisi. Ekuqaleni, ngikholelwa ukuthi imali eyanele izoxazulula zonke izinkinga. Ngingathuthukisa leli thombe, imali izoxazulula konke. Lapho ngiqala ukwenza imali eningi, ngibonile okuthile okungaqondakali, izinkinga eziningi zeza ngemali. Izikweletu eziningi, imithwalo, ukukhathazeka.
Iqiniso akuyona imali eshintsha ukuphila, kodwa indlela ozibona ngayo nokuqondiswa kwemicabango yakho. Ucabanga ngani muva nje? Zingaki izikhathi ngosuku uphinda ukukhathazeka ngezindleko ezilinge, ukungabaza ngekusasa noma ukungabaza ngamandla akho? Lezi zithombe azilona ubuhle. Zibe yimiyalo engqondweni yakho engaphansi, engathandeki iqiniso nokucabanga. Uma ucabanga ngokuhluleka, ukuntuleka, ukulahleka, ingqondo yakho izofuna izindlela zokuqinisekisa lokho. Cabanga ngokuphambene, ukubona impilo yokukhulu, amathuba, ubudlelwane obuhle. Kungase kubonakale kungelona iqiniso, iphupho elide. Kodwa yonke into iqala kanjalo, njengomfanekiso wengqondo ophekiwe izikhathi eziningi kuze kube yikukholelwa. Futhi lapho kuba ukukholelwa, ukuziphatha kwashintsha. Futhi lapho ukuziphatha kwashintsha, imiphumela yashintsha. Ucwaningo lwe-neuroscience luqinisekisa lokho. Izifundo zibonisa ukuthi ubuchopho abukhethi phakathi komuzwa wangempela nokucabanga. Abagibeli be-Olympic basebenzisa ukubona ukulungiselela. UMichael Phelps, umgibeli onezindondo eziningi emlandweni, ubikile ukuthi wayecabanga ngemininingwane yonke yokuqeqeshwa kwakhe ngaphambi kokungena echibini. Wayezibona ehluleka, eqondisa yonke into, ukuphefumula kwakhe, njengokungathi wayeqhudelana. Umphumela, umzimba wakhe wawenza lokho engqondo yakhe eyayikwenzile izikhathi eziyikhulu. Umehluko phakathi kwalabo abaphumelelayo nalabo abaphila nje ungezithombe abazigcina ziphila engqondweni yabo. Ocabanga ngokuntuleka uthola ukuntuleka. Ocabanga ngokuchuma uthola izindlela zokuchuma. Kubonakala kulula, kodwa kudinga ukuzimisela, ngoba izwe lizama ngaso sonke isikhathi ukukukhipha kwizindlela zakho zasendulo zokwesaba. Zingaki izikhathi wabelane ngephupho bese uzwa othile ethi, lokhu akunakwenzeka, uma kwakulula, bonke babengakwenza. Ngokwamukela lawa ma-idea, wenza isithombe sengqondo esivimba ukukhula kwakho. Ngifunde ukuthi kunamandla kakhulu ukulahla noma iyiphi imicabango ethi angikwazi, nokuqhubeka nokucinga ukuthi ngingakwenza kanjani. Lesi shintsho elula lishintsha konke. Ngoba kuhlale kukhona indlela, kodwa uyoyibona kuphela uma uzimisele ukudala isithombe sengqondo sokuthi kungenzeka. Futhi isithombe sicacile, ukuphila kwakho kuya kuhambelana nakho ngokushesha. Ukuphila akuchazwa yilokho okunayo noma izwe langaphandle elikwenzayo. Kwakhiwa yizithombe ozikhulisela zona ngaphakathi kwakho. Uma unganelisekile ngemiphumela namuhla, akusibi ukushintsha izimo zangaphandle kuphela. Lokho okudingeka kushintshe yimicabango oyiqondisa njalo. Konke kuqala esikrinini esingabonakali sengqondo yakho, lapho yonke imininingwane yekusasa lakho ikhiqizwa khona manje. Abaningi baphila ngephupho elihle, kodwa lapho ngibuza ukuthi bafuna ini, ngizwa izimpendulo ezingacacile. Ngifuna imali eningi, ngifuna ukuba nethemba, ngifuna impumelelo. Kodwa kusho ukuthini imali eningi? Kwabanye amadola ayizinkulungwane eziyishumi, kwabanye isigidi sedola. Kuyilo khona inkinga. Ingqondo ayisebenzi ngokujwayelekile, idinga izithombe ezicacile. Uma ungachazi ngempela ukuthi ufunani, uhlala ulahlekile ezifisoni ezingacacile ezingalokothi zifezekiswe. Ngifunde ukuthi isinyathelo sokuqala sokuhlenga yonke indawo yempilo ukucacisa. Akwanele ukusho ukuthi ngifuna okwengeziwe. Udinga ukunquma ukuthi mangaki, kuze kube nini nendlela. Lapho ngibhala umgomo wami wokuqala wezimali ekhadini, kukhona okwashintsha. Nginguye othwala futhi ngifunde izikhathi eziningi ngosuku. Kubonakala kulula, kodwa lenselelo encane igcina ingqondo yami igxile kulokho engangikufuna, hayi kulokho engangikwesaba. Imicabango. Abantu namathuba eqalile ukuvela angisondeza kulowo mthamo obhalwe. Kodwa lapha abaningi bahluleka. Ngenxa yokubeka umgomo, bezwa izwi lokwesaba, awanazo isipiliyoni esanele, awazi abantu abafanele, kuyoba nzima kakhulu. Lawo macabango avela njalo, futhi lapha kufanele uqonde ukuthi unamandla okuwalahla. Ukucabanga ukuthi kungani into ingasebenzi akukaze kusize muntu. Ukuthi ngingakwenza kanjani lokhu? Lesi shintsho elula lombuzo lishintsha ngokuphelele indlela engqondo yakho esebenza ngayo.
Ngibona abantu abaningi beyeka amaphupho abo ngoba bachitha isikhathi esiningi bebala izithiyo kunokucabanga ngezisombululo. Siqeqeshwe ukuba sicabange kanjalo. Kusukela esikoleni sizwe okuningi ngokulinganiselwa kunokuthi ngamathuba. Siqeqeshwe ukwesaba iphutha lapho empeleni yonke into iphutha isinyathelo esengeziwe ngendlela efanele. Lapho uqala ukubeka imigomo ecacile, kukhona okuhle kwenzeka, ukuqonda kwakho kwashintsha. Lapho unquma ukuthenga imoto ethile, uqala ukuyibona yonke indawo. Ubuchopho bakho busebenza uhlelo oluthi Reticular Activation System, oluhluza konke okuzungezile ukuze ukhethe lokho okuphathelene nalokho onqumile ukukugxila kulo. Okufanayo nakwimigomo yakho. Lapho ubhala ngempela lokho oyifunayo, ingqondo yakho iqala ukubona amathuba owayengawaqapheli. Ngiyakhumbula lapho ngiqala inkampani yami yokuqala. Anginasifundo, anginaxhumano elikhulu, kodwa nginomgomo obhaliwe futhi owufunde nsuku zonke. Noma nini lapho ukungabaza kuqala, ngikhumbula ukuthi kwakukhona ekhadini. Futhi yilokho okwangigcina endleleni, ngisho noma kwakubonakala kunzima. Uma ngangiyeka ukulalela izizathu zokuthi dikungani cha, ngangingakaze ngithathe isinyathelo sokuqala. Zingaki izikhathi uyeka into ngaphambi kokuyizama, njengoba ukholelwa ezinganekwaneni ezazivela engqondweni yakho? Zingaki izikhathi ushiyile iphupho ngoba wawungazi indlela ephelele? Awudingi ukubona yonke indlela, udinga ukuthatha isinyathelo sokuqala futhi ukhululeke ngoba izinyathelo ezilandelayo zizokhanya. Ukubeka imigomo ecacile kunesikhathi eside kunokuqeqeshwa kokusebenza. Yinkulumo yokuthi ubani ohlala uhlale. Kuyiqiniso lokuthi ngeke uphile ngaphandle kokuba nesisebenzi, kodwa uzonquma ngokwakho ukuthi ufuna ukuba kuphi. Lapho ubhala umgomo wakho, ufunde nsuku zonke bese ulahla amazwi okungabaza, uqeqesha ingqondo yakho ukugxila kuphela kulokho ongakufeza. Futhi lesi sinqumo silula sinamandla okuqeda ngokuphelele imiphumela yakho. Indlela ozibona ngayo iqondisa yonke into eyenzeka ekuphileni kwakho. Kukhona isithombe esibhalwe engqondweni yakho ebizwa ngokuthi isithombe somuntu, futhi sisebenza njenge-thermostat engabonakali elawula imiphumela yakho. Uma ukholelwa ngokunzulu ukuthi awufaneleli ukuneliseka, ungathola imali isikhathi esithile, kodwa ngandlela thize uzothola izindlela zokuphulukana nayo. Uma ukholelwa ukuthi awukwazi, uzokuduba wona wonke amathuba. Yingakho abantu abaningi babonakala bephila ezingxenyeni ezingapheli, balahlekelwa ngesisindo bese bethamba futhi bayachuma bese babuyela, baqala into enhle bese beyeka phakathi. Akukho ukungabi namandla, isithombe somuntu uqobo sichaza ukuthi bangaya kuphi. Ngiyiphile ngokuphelele lapho ngiqala ukuthola imali ngenkampani yami yokuqala yokuhlanza. Cabanga ngomuntu okade engafundanga ibhizinisi, owayesethola imali emigodini, ngokushesha nje ethola imali engaphezu kuka $100,000 ngonyaka. Ngaphandle, konke kwakubonakala kulungile, kodwa ngaphakathi ngisaphila ngombono ofanayo womfana ongenayo imfundo, ongenalutho, ongenayo ikusasa. Futhi lo mbono cishe wangibhubhisa, ngoba ngokungazi ngiyaziphosa. Ngalowo msebenzi kwavela umcabango, lokhu akuyona wena. Ngikholelwe. Kwaphela kuphela lapho ngiqaphela ukuthi kufanele ngishintshe umbono enganginawo ngami ukuthi ukuphila kwami kwaqala ukuyeka ukuzamazama njengomgibeli wezindiza. Abantu abaningi abakuqondi lokhu futhi bacabanga ukuthi isithombe somuntu uqobo kuyinto yokuzihlonipha, kodwa akunjalo. Yinto ejulile. UMaxwell Maltz, udokotela ophetha umzimba, uqaphele ukuthi lapho eshintsha ukubukeka kwabantu bakhe, abanye bashintsha ngokuphelele ukuziphatha kwabo. Abantu ababengamahloni babeba abakhulu, abanye bathola ithemba lokufuna amathuba amasha. Kodwa kwakukhona izimo lapho, ngisho nalapho kuqediwe khona, kungabi khona lutho oluyeka. Kukhona lapho athola khona ukuthi sonke sinemifanekiso emibili, yangaphandle esiyibonisa ezweni, yangaphakathi esiyigcina engqondweni. Futhi yilo mbono wangaphakathi olawula imiphumela yethu. Cabanga ukuthi zingaki izikhathi ozibekile ngenxa yalo mbono. Zingaki izikhathi oqale ukukhuluma obala ngoba ucabanga ukuthi awunalo isimo.
Zingaki izikhathi ushiyile amathuba ngoba ucabanga ukuthi awulungile? Zingaki izikhathi ozibonile esibukweni futhi awuthandi lokho okubona, ngisho noma abantu bakho bathi okuphambene? Konke lokhu kuyindlela yombono wami uqobo owuqumayo. Izindaba ezinhle ukuthi lo mbono ushintsha. Enye yezindlela eziqine kakhulu zokwenza lokho ukubona. Lapho uzivumela ukuphumula futhi udale inguqulo yakho yomuntu okwazi ukukhuleka ngokwengeziwe, okwazi ukusebenza ngokwengeziwe, okuneliseka okwengeziwe, unika imiyalo emisha engqondweni engaphansi. Ekuqaleni kungase kubonakale kubi ngisho nobuxoki. Kodwa ngokuqhubeka kwakho, ubuchopho bakho buzoqala ukwamukela leli gama elihluke. Nginguye lowo osebenzisile le ndlela ukushintsha umbono wami wangaphakathi. Ngangibhala ngeminingwane ukuthi ngifuna ukubona, ngingumuntu ophelayo, okwazi ukusebenza, othembekile futhi ofanele impumelelo. Ngangifunda lokhu nsuku zonke, kuze kube yilapho kuqala ukubonakala iqiniso. Futhi kancane kancane, ukuziphatha kwami kwaqala ukuguquka ukuze kuhambelane nalombono omusha. Isayensi iqinisekisa lokhu. Sawubona. Namuhla ngizokhuluma ngamandla okukhetha, amandla okubona okuhle nakubunzima. Kukhona iqiniso elikhulu elifihliweyo, indlela esizibona ngayo, imicabango yethu, yona eyalela ukuphila kwethu. Njengoba isibani sisika ubumnyama, kanjalo nomcabango omuhle uqeda ukudangala. Ukuphupha impumelelo kuyafana nokuyilwa, njengoba uVan Gogh ayesho, ngiphenda amaphupho ami. Asikho isikhathi sokulinda impumelelo ukuze sishintshe, ushintsho luqala ngaphakathi. Cabanga ngale ndaba, umuntu onenhlanhla, onekhono, nomuntu ongenalo lutho, bobabili bangaba nempumelelo uma becabanga ngendlela efanele. Kukhona abantu abanamanani abaningi, kodwa bacabanga ukuthi abanawo, behluleka ukubona amathuba. Kukhona abanye abangenawo amanani, kodwa bakhetha ukubona ithuba kuyo yonke inkinga. Oprah Winfrey uyisibonelo esiphelele. Uvela ebuntwini obunzima, kepha ukhangele phambili futhi waba omunye wabesifazane abaphumelelayo emhlabeni. Kungani abanye abantu behluleka nakuba benazo zonke izinto ezidingekayo? Kungenxa yomoya wabo. Umoya wokuhluleka uyabahlambalaza. Bafana nezimbali ezingakhanyi ngoba zihlotshisiwe yingcambu ezinzima. Kufanele siqaphele ukuthi asinawo amandla okukhetha izimo esiphila kuzo, kodwa sinawo amandla okukhetha indlela esiphendula ngayo. Impilo ayilona iqhinga lokuphishekela inhlanhla, kodwa yindlela esiphendula ngayo ezimweni. Njengoba isaga yesizwe ithi, ubani onamandla angaphumelela noma yikuphi? Kwenzekani uma uphulukana nemali? Uma ugcina ubuhlungu, ukhuluma ngehluleko, uzofana nethunzi elikhulu. Kodwa uma ubona imfundo kulokho, uyaqhubeka phambili ngamandla. Kuyinto yomuntu ngamunye. Ngibona lokhu ngokwami. Ngingumuntu obona amathuba angcono, njengoba ngifunde kusukela ekuhlulekeni kwami. Ukucabanga okuhle kuyadlulisela, kuqhamuka izimo ezinhle. Ukucabanga okubi, kuqhamuka izimo ezimbi. Yikuphi okukhethayo? Ukuqonda lokhu kuzokwenza ukuphila kwakho kube lula, kuzokukhulula ekucindezelekeni, kuzokunikeza amandla okwenza izinto ezinhle. Qala manje. Shintsha imicabango yakho, shintsha ukuphila kwakho. Qhubeka nokuhlela ikusasa lakho. Sijabulele lo mzuzu. Sawubona.